Ngesonto ledlule inhloko yophiko lwezokushushisa komphakathi uMxolisi Ncasana uqagule ukuthi isinyathelo sombuso sokuphosela inselelo isigwebo sika-Oscar Pistorius asibhekisiwe kulo msubathi ngoba kulwiswana naye kodwa ngenxa yamaphuzu asemqoka ezomthetho. The fact that there is this difference in opinions around the same issue, I mean, it calls for the matter to be taken to the next level, for a decision to be taken once and for all. Abameli bombuso bami ephuzwini lokuthi Oscar Pistorius wazilungiselela wahloma ngesibhamu esihlohlwe ngeinhlamvu ngaphambi kokuthi abhekane ngqo nomnyango wendlu yangasese nokuyilapha ekholwa ukuthi kunomuntu ongaphakathi endlini encane. Umbuso uthi lo msubathi wabe azi kahle kamhlophe ukuthi kunomuntu okhona ngalena kwesicapha. Wadubula ebhekise kuwona lo mnyango. Akuzange kube ihlandla elilodwa kodwa kwaze kwaba izikhathi ezine edubula iphindelela. Ngaphansi kwalembandela abayibeka obala umbuso uthi kwakufanele uPistorius naye kumkhanyele ngokusobala aphinda avuma ukuthi isenzo sakhe sokudubula sabe singaba nesiphetho sokuthi loyo ongaphakathi wayesengcupheni yokuthi angafa. Umehluleli uThokozile Masipa wathola ukuthi uOscar Pistorius wadubula ehlosile okwabe kungalena komnyango wendle encane kodwa wabe engaqondile ukudubula abulale owabe ngemuva kwesicapha. Umbuso uhambisana nalokho njengoba uthi kwabe kungalungile. Ithemba labashushisi bombuso uGernel kanye noAndrea Johnson bakhala ngokuthi umehluleli uMasipa akazange akubeke ezithebeni zokuxoxisana kumbe akuchithe noma ke akuvume ingxenye yembandela ethile yezethulo zobufakazi ezikhombisa ukuthi uhlangothi lwesenzo sokudubula esenziwa uPistorius sabe singafanele. Bayaqinisekisa ukuthi lo msubathi uzodedelwa ngaphansi kwembandela elawo lezokuhlunyeleliswa kwezimilo uma esedonse izinyanga eziyishumi ngaphakathi kwesigwebo sakhe seminyaka emihlanu. Lesi sigwebo umbuso uyasihlaba njengoba usamile kwele ukuthi siyashaqisa kakhulu ngenxa yobuncane baso.